Yabona nje nalento yokuthi uma uyi-out unganaki ungafuni ukwazi ngey'moto ike ihambe ihluphe. Futhi nje nabantu besifazane kuyafuneka ukuthi bayifundise ngey'moto ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi ufelwe yinto encane emotweni kodwa kutholakale manje ukuthi awazi ukuthi kungahle kube yini lephukile la emotweni. Bese bayafika-ke bosiduma ngabanye sebagcwalele le moto yakho mhlawumbe isikhathi sokuthi sekubuyelwe emakhaya emsebenzini manje wonke umuntu soshayisile uye emotweni yakhe awuthi uyastata le yakho hayi ayifuni ukuduma. Usubiza ama-security-ke manje wonke umuntu uyagcwala-ke seyivulwa ibhonethi imoto yakho nongakase waba nemoto washayela akase nkosi yami akase abe ngumekhenikhi akase abukele umakhenikhi alungisa imoto uzomuzwa seyafakaza wonke umuntu soyafakaza ngemoto yakho engafuni ukustarta ku-parking lot yasemsebenzini. Hayi ife ibrush yabona ibrush lilapha ku-starter uyabona ya seyiphelelwe ama-brush wagcina nini kushintsha ama-brush ziduma umpotiyane la kuwe. Yini ibrush? Hayi khona izinto nje lapha ezingathi zima-brush ziyi-2 uma ustart uthi isikhiya bese lezi zinto ziyaphambana bese iyaduma imoto. Awukase nawe wayibona le nto ngoba awukase wasifundisa awukase wazinika isikhathi ukuthi ubuke abantu abalungisa imoto. So wonke umuntu sothatha i-advantage manje uzoba yi-advisor la kuwe ngoba zuduma upotiyane la kuwe awazi ukuthi uma kunje kwenziwani. Omunye uthi hayi akusiyo ama-brush ngendlela iqala ngakhona bese iyala ukustarta ukusho ukuthi ibhetri. So ufuna ukuthenga ibhetri ngaleso sikhathi athi omunye hayi ungamoshi imali ngibona ibhetri lakho la phezulu libhalwe ukuthi walithenga ngo-2025 le bhetri mosalika uceda unyaka. No shuthi le moto le inkinga yalo i-starter kumele uthenge nje i-starter esisha usifake bese le moto izawubuyela esimeni. So ufuna ukuthenga i-starter ufuna ukuthenga ibrush ufuna ukuthenga ibhetri elisha ngalokuthi awunaki abomakhenika uma bakhuluma awunaki uma abantu abakwazi ukulungisa imoto balungisa imoto zabo noma bakhuluma ngezinto zokulungisa imoto. Yingakho kubalulekile ukuthi uyi-out uyi-cherry uzifundise ukwazi izinto noma ngabe uyitshela ukuthi leyo nkinga ngeke ikuvelele kodwa nje zifundise.